Ziyakutshena neyibosha ukudlalela ubuye insizwa ngakini. Hayi la. Uvela ubone na ukuthi hayi la kuphethe ezinye insizwa. Uqala lapho kuyisolo ngiyangithi mangikhuluma kuma podcast ukuthi ejele uyisola ngokusuku lokuqala ufikile. Uyisola nje ngosuku lokuqala ufikile. Weli ke mawusanda kuboshwa, uma ufika nje ejele usanda kuboshwa, especially mawusuku kade uyinkabi yangempela. Abameli ke kuthi uthi muqeda kugwetshwa bekutshela ayisokwenza iappeal uzophuma. Ungezokuphuma bekutshela ayisokuphuma. Nawe mawufika ejele ngaphakathi uvela uyibona ukuthi hayi akuyona indawo yami. Wena ubugqoka G-Star, wena ubugqoka Roy Keepers o 12,000, akuyona indawo yami. Kanti uhlezi ngempela. So ke kuba khona ukuthi kulezi genge ezinkabi ukuthi njobe iboshiwe uyaphuma yena. Amshaya ama-appeal azabuye eSupreme Court athi ama-appeal hlala phansi aqale kayisole lapho aqala abanye ungazuphike insizwe engaphakathi ungazuphika ukuthi omunye wayinkabi ephezulu ngake ngakhuluma nje ngeinsizwa ukube sinaso isikhathi bengizokhuluma ngensizwa engangayibona ehostel ngangisafunda isikole ehostel kwaMashu ngisavakasha